Layisusa inkulumo Igcokama Elisha kwashunqa uthuli kwabhunqa ubhuqu. Igcokama Elisha livele lashaya nje iphosti ekhulume nabantu abaningi, alibhalanga gama lamuntu, kodwa-ke ama-comments bekuwuthela wayeka. Umuntu bemenshina umuntu amthandayo oseke wagejana neGcokama Elisha wabonakala esaka. Igcokama Elisha lishaye nje iphosta isiqeshana nje esincanyana esithi igama lalo lifana nebhizinisi. Kweminye imizwa oTurum bamile ngenxa yegama lalo. Abalandeli nabo bonke nje abantu abalaphana ekhasini leGcokama Elisha kuvele kwashayisana nje imibono. Umuntu ubekhomenta nje into ayithandayo ngoba phela le post lena ipost ebencanyana kodwa inamandla. Abalandeli nabathandi bomculo weGcokama Elisha bayisekile-ke iGcokama Elisha isikhathi liphosta le post. Bathi hhayi Dwyaza wena uyiqhawe lethu wena, yonke into oyishoyo sayivumela futhi lento oyishoyo iyiqiniso ngoba siyababona osibanibani bakhile futhi khona nosibanibani abasatabalasa bakithi bazama ukwakha ngalo igama lakho weManqele. Abanye-ke bavele nje basuka nje ukudelela. Uyazi-ke phela khona abantu abahlale beyodlala, abanye bathi nje Nkosi yami Mthandeni sacela ukuthenga i-airtime ngegama lakho ngoba igama lakho lilakhisa abantu oTurum. Abanye bathi Mthandeni mfethu ngisacela ukwakha nami uTurum ngegama lakho ngoba cishe ukuthi phela wena uyibhozi igama lakho lenza izinto zenzeke. Uyabazi-ke nawo abantu.